Ya so nje ngizolokhu ngizama ke ukwenza ama classes of actor. Ya nje ngisalindile. Into ethanda uku-actor ukuthi noma ungayeka intshebe mhlawumbe ibe noma njani. Umuntu akubuza athi awuyitsheba uyilungisa ngani awuchef ngani umuntu ethi hayi kusho director. Uzoyifune ngethukithi ufune nje. So ya ngaba noma njani mo-actor. Cha kusho director uthe nje ufuna ngibe sapharana ne-role ezayo. So ya nami ngizoke ngithi uku-actor ngizoqala ngokuzama ukukhala. Shanje isini yokukhala. Ethana isini yokukhala uthi mangakhaleki ngenze ukuthi uhlule ukukhala uzukhala. So ngizoloko ngizama ningibekezelele ukuthi vele empilweni yami vele yangempela ngisheshe ukukhala. Umuntu nje vele ongasheshe ukukhala. Anginazi inyembezi eseduze. Ngisho nje iconsa anginalo kodwa ngizozama. Ngoba imina ojwayele ukuthi othulisa abantu. Manje ngithi ngiyakhala ngiphinde ngicabanga ukuyithulisa. Ukukhala ngiyakusondela nokuhleka ngoba kuyenza ukuthi ahlekaze akhale. So kumina ngiqala ngani ngaqala ngihleke ngigcine sengikhala. Noma ngiqale ngikhale. Noma ngiqale ngihleke. Okay. No angibele ngikhala. Mangakhaleki ubona ukuthi ngizama ukuyibamba. Phela konke uyakhala ufuna ukukhala uzama ukuyibamba. So understand you should direct. Ele mezizama. Kadel inle ngiyajabula ngiyakhala ngiyajabula ngiyakhala shit